Kakya ke. Kakya Ithi ke. wena uTshatha umthanda okwangempela. Welile imaki umthanda ukuthi ufisa abe yisoka lakho. Khona kwesinye isikhathi emambomvu uhluleke uyimpendulo kodwa ubuyibona ukuthi iqondile. Usubuka amehlo, ubuka ubuso, ubuka iface, smile. Hayi bo. Welile yakulasa. Imaki yini echaza ngoTshatha? Mengakushela nje wamqoma. Body yakhe. Mengakushela wamqoma. Hey, athide. Ngobesi. Imaki wathi nje ukhala ngokuthi uTshatha udla kakhulu. Ungalimela ibhodi. Lakhona umuntu ombona ukuthi abonake izimzulu leli noma edla ngeke ngimele ibhola. Elami. Kodwa uTshatha noma edla. Ngithanda nge-technology. Awu. Oh. Ngangimele ibhola. Phuma nje indaba ungalungisa izinto ukuthi ukhulume naye. Angazi noma umdonso wayini kuthatha isikhathi ekunenamba kathatha kodwa engafuni Wamtshela umdonso ukuthi ufuna uTshatha. Ungamtshela ngingamthanda uTshatha. Ngatshela ngisho ukhuzane. Ngathi hayi bo ngiyamthanda uTshatha. Kodwa ukhuzane uba neqiniso kwamfoward le clip yami. Ya, wathi uTshatha. Awabusela amakhanda lawa engingawazi. La makhanda phela kwaqonda. Kodwa hayi nothando.